Ibikeleleke babukele emakhaya belela lapha sohlelo lethu umgwaze babukele emakhaya bikelela yona ke ingwenya ezinye ingwenya babukele ke namhlanje ke sila kahle kahle sihamba sifuna ubhuti la owarobhosisi ebathembisile ukuthi uzobathungela impahla zabo wajike wababalekela kodwa ke babukeli asile ngamaningi asinawo amaningi ake sinikeleni khona babukeli before sinikeleni khona uhleleni lethu namhlanje sicela ningakhohlwa ukusubscribe niphinde like ngibonge. Sanibonani South Africa, mina ngunokubonga wakaHlabisa. Ngibhalela uhlelo ngoba saqolwa umuntu othile othungayo wathatha imali yami neyasisi wami u-4,000 rand. Manje-ke besicela ukuthi kulolu hlelo besifunisa lo mlisa lo yiqolo waqola imali ethu sayifuna. Ngiyabonga. Sanibonani, igama lami nguNokulunga ngwakaMathenjwa. Ngibhalela uhlelo ngoba saqolwa umuntu wathi usebenzele town kanti qamba amanga sesitholile ukuthi uhlalaphi sifuna ukuthi uhlelo lusiphelezele siye kuyena ngqo ngoba sesiyamazi ukuthi uhlalaphi. Siyabonga. Mfethu Tshani. Yebo umsizi uhlala ngakuphi? Umsizi. Umsizi? Yeah. Angazi mina. Angazi. Okay. Sure. Baza kukhoma umuntu na. Nala kuvaliwe. Qonqo. Yebo. Bafa, khamba kanjani? Kaphileka. Yebo mfethu, umsizi singamthola mfethu, uhlala ngakuphi la kulezini? Umsizi. Yeah. Umsizi mina futhi ngazi umsizi wakho. Umsizi umfethu lo othungayo. Othungayo. Yebo. Hayi. Wena? Oh, singangena. Yebo, ngangena. Okay, mfethu. Yazi mfethu sesishaya epalini la. Mhlawumbe mfethu singakwazi ukuhlala phansi. Sicela sixolele mfethu ngoye. Ngamakhamera lawa senzele ukuthi kube yiwona ezoqopha uhlelo lolu lethu lesize ngathi. Hayi, uhlala phansi bengahlali inkinga futhi amakhamera la ekhaya futhi sidala. Into lo futhi ingasebenzi ngoba la ngisebenza ngabantu. Manje Sebenzi kodwa ngabo amakhamera lawo yabo. Manje senze njani bafo ngoba mhlawumbe nizoxhasa. ya kodwa size ngokunye kodwa ke ngakubeka kanjani mfethu kodwa sicela uqala usizwe kuqala mhlambe size ngenye indlela ngicela usiphe into yokucupha mfethu noma ya mfethu nasi ihlalo le lapha ngaphandle. Okay ngicela mfethu hayi phela nje uqale ngiyibike mina mfethu ngiyingwenya yabo
hamba ngaphansi kohlelo umgwazelo mfethu. Yebo ngizwa. Okay mfethu. La kahle mfethu ngihamba mayelana ngodaba labanyosi sabangibhalelile. Bebeze bacela ukufuniswa wena. Kushuthi kahle njengoba ungibona ngila manje. Ngiqale ngayokufuna la ubusebenzela khona Yotawu. Lokhunjani lapha yabo lapha emhubheni lapha erank. Yebo. Yebo sike saya khona safike sakubheka. Bafike bathi usasebenzeli khona sasu. Kodwa ke mfethu angazi noma ngenze njani ukuthi kumele ngiqale ngilande labantu engikahle udaba lolo lingabo Ukuze ngababiza futhi ngoba manje baningi phela abantu engisebenza ngabo. Kungenzeka mfowethu mhlawumbe abanye abantu abayifunela abanye abantu yabo. Kodwa wena umsizi lo besebenza lapha yabo mawunyuka la kuthungwa khona omama abaningi la. Yebo hayi mina phela. Okay mfethu. Bacela ungilandela labo sisi laba sahamba nabo lapha emotweni. Hayi mfethu ayikabi makuwukuthi mhlambe akuwena mhlambe ngenzeka ukuthi sifike kumuntu orong yabo kanti kuyenzeka naloko ukuthi uthothi sijele ukuthi wena kanti umunye yabo. Kodwa manje ke amakhamera kodwa wami uyabona. Hawe ma iqola esiphaphasi ibo. Ayihophi lona ngempela lelo sokuthitha la. Manje phela sina ulona uhlelo lo le TV. Hawu ilona ngempela iqola. Njani? Nali iqola shem. Uyabazi? Cha ngiyabakhumbula usisi bona ngiyabakhumbula. Hayibo uyasikhumbula wathatha imali yethu futhi uyasikhumbula manje. Awusasazi. Cha nani kodwa phela bosisi bami isikhathi esasinikane sona yabo isikhathi. Okay ngicela nisisi njani? Uyaphila njani bhuti wami? Yebo sicela ke. Kusavumeka sidinwe kabi. Kumele phela yize noma umuntu ninenkinga naye. Kuyafuneka ukuthi nimbingelele phela. Cha ayikho bhuti into esoyibingelela. Ayikho into esoyibingelela lana inkomo manje usiyasiphika usethi uyasibingelela la sibone. Imani Hayibo. ukuthi bafethu ayikabi ngicela ukuthi iqale osisi bachaze udaba labo ukuthi ubhuti siqale la ubhuti uyena bosisi. Yebo Uye nali iqola leli ngikutshela. Okay mfowethu nabo kosisathi ngikhuluma ngabo ngithi bebe complaine ngawo. Yebo awusibona ngiyabazwe ebhuti abo mhlawumbe bengithi ngoba mhlawumbe ngasekho etown mhlawumbe nabo bayazi ukuthi ngasuswa yini. Cha wena usuhlala la manje awusahlala etown wathi uhlala etown wena. Wathi usebenzele etown uhlala etown usuhlala la manje usakhuluma mina ngisafune lutho nje. Funa imali yami wangempela serious. Wangasifonela ngani Watshela bani ama contact ethu wawunawo. Usifonela ngani? Uwelele ngangibhala kulona inamba ama customer yena nalahle ngalo lo suku lelo ngoba uma stand lapha akasikhiphanga endlela right wabo. Kodwa nani manje sinasihlangana kulo masitendo bafana usifonela masitende niyabona ukuthi lo bhuti uyachaphaza imali ngibona ngicamba bayachaphaza lalela cha ukulezo umthembu uswadlula ngithi ingane sasiletha kuwena imali cha lo bhuti usijwayela hayibo hey ususichaphaza wena ndoda usithi lo bhuti imali ayibona ibhadi lethu hayibo uyasichaphaza wena namhlanje lalela mina lalela musani ngihamba yini bhuti ngafuna ukulalela iside lethi ngifuna ukulalela iside hey lalela ayikho into ezokhuluma nayo mfethu ngicela uhlale phansi mfethu sizama. cha ayikho into ezokhuluma Imani wo soyilungisa kanjani imani wo sisi hayibo sifuna imali webo sisi imani soy imani wo sisana umoya ikhokhe nginake le imani ima phela ima ukuze soqaba wesisi ima phela imani ngifuna ilo semba kwakho kodwa imani nizoyithola kanjani isolution njengoba nenza kanje ilalelani phela iyanginyanyisa yonke lento eyenzakalayo iyanginyanyisa yonke lento imani achaze phela wathatha inkulu kabi lokuthi anazi wathatha inkulu kabi kunomcimbi kwaze kwadlula umcimbi
Sangazi ukuthi siqokane emcimbini sebesithumisile sesikhosini. Sekuzowadlula 6 months nami ngibalindile-ke ngibhajethile ongamasentshanyana ngithi cha Sasingayikhuluma ngendaba ka-6 months. ehlisana ngicela nehlisa Umoya uzokwehla la hey. Lo akakhipha imali yethu nje kuphela cha into esidinga imali. Cha, ikhona imali yethu, buyisa indwangu yethu. Buyisa imali. Imani mzweni phela iside lakhe nani masesizwa. Yibuti iside lani umuntu esixhaphaza. Iside lani umuntu esixhaphaza. Cela niqale nichaze le story. Vele TV iyasebenza ngithi asiqubule. Imani khulekani sofika lapha. Cela nisichazeleni istory kuqala before siyenphambili. Sathungisa kuyena kuzoba nomcimbi emakhaya. Awehlise kancane ya. Ubhuti sathungisa kuyena kuzoba nomcimbi emakhaya. Samtshela ukuthi ingubo siyayidinga kwakuzoba i-month end. Yebo. Ku-April. Yebo. Sathi siyayidinga ingoba ngoba umcimbi ngomhla ka-20 kwakumhla kabani kom Story yasana. Wathi indwangu asiyithengele ngoba indwangu sasifuna wayingenayo wathi asiyithengele sayithenga indwangu. Wasitshela ama-prize wasikala wasimeja wenza yonke into wasitshela i-prize sashiya imali sashiya yonke into singabantu abazobuya bezolanda impahla zethu. Masibuya ubhuti lapha kuthiwa akaziwa akekho lapha. Nemali yethu lendwangu yethu njalo yethu konke. Kodwa istori engangisebenzela kusona nganginabona ukuthi sekusebenza wena uthe namanga uhlala la ekhashashasheni usenzile imali town. Mina ngihlala lapha silaphana indaba engisebenzela kuyona yabo. Watshela lalela wangashiya ngani nosisi Mpheni ithuba chaza sihlanganisile noMfethu laphana wena Mfethu sihlanganisele irent naye sebenza abantu bakhe nami sebenza abantu bami shothi uMfethu-ke la wagcina wena Mfethu umuntu ongasakwazi wena Mfethu ukukhipha imali yerent obo kungangukuthi uMastende naye waze Mfethu wabo wagcina Mfethu sekungaphezulu kwamandla wasesikhipha yabo ngendlela engekho right. Okay Mfethu imake yabo ngoba ezinye zezinto Mfethu mothi uyabheka yabo emshini okuthunga engangenayo yabo Mfethu imali yethu izobuya kanjani wagcina sethatha imshini nani kwayena uMastende yabo. Imake Mfethu nampo sisa ngithi uyabeza ukuthi bona cha ngiyabeza usisi imake indwangu yabo nento zabo uthu izinto wani imali nzisa ya khona futhi ngiyakhumbula kodwa nakho wona futhi kwaduka ngalolo suku imake ngajabula mhlawumbe manje mangasebenza indwangu yonke okuyinyanganyana hayi asika isikhathi indwangu yenze njani mina wasuka mana lalela indwangu yenze njani sisasifuna imali nendwangu uthi indwangu yenze njani indwangu yenzeni imali yamabona ngona ngithathe le hayi ukuze imali yami izokwazi ukubuya imanini ukuthi lapha anifuni ukusinika ithuba ukuthi le bhuti smooth amana ngicela ukubuza imancane ngicela ukubuza uthi indwangu yenze njani wena bhuti indwangu uthi indwangu imali ibuya kanjani ngiyasho nje indwangu yaduka lolu suku imani webo sisi kahle nina into enifunayo yini imali nendwangu sasikhokhele nendwangu esasiyithenga ungazi ukuthi wena Mfethu yababo sisi lalela yababo sisi njengoba benje inkinga yabo ukuthi bese bekufuna bangakuthola nathi abantu abasizile ukuthi sithole wena yilabantu laba ubusebenza nabo ibona basidirectile basikhombisa what if sisi njengoba uthi wena abakuphi isikhathi mawusuphinde futhi usungasatholakali bazokuthola ikhaya kanjani kungathi kuyimindeni emqashiwe imali yethu ikhona namhlanje nje asilindi alikho vike esolindi imali Mfethu so manje phela ngeke bakwazi osisi ukuthi bahambe sesisithi ngoba bengicelile bafuna hayi sathatha lawo mshini man webo sisi man yazi webo sisi okokuqala sebengayisile bezofika namakhamera kanje
Bosisi. Cha into ezobuza imali Wemfethu. Bosisi man. Ngicela niba nishoni imali enamnika yona ubhuti ukuthi imali 2000 into esasithi lalela sesiya edaye ngaphezulu uyasihlawula manje seku 2.5 lo 500 owethu nje wenhlawulo usijwayele kabi kakhulu Ungasho kanjani imali Bosisi imali ungayisho kanjani mfethu lento yokuthi kumele bakuhlawule ube wathatha imali zabo wemfethu imake phela usokhipha thina ukuze izinto zibe lula wena beka imali la phansi uzobona sophuma ngale wemfethu imali bafuna indwangu nemali yabo kuphela beka la indwangu la imali hayi wemfethu yazi wena uphilile wena ekhanda lakho uphilile wena uyasangana wena yabona into esho imali lokho kusuka kuwena Sisi impela ngiyabazi yabo kodwa nami isikhathi engangibanike sona ngibalindile ngithi bazovela yabo sizovela hothela abantu wena kumeleke imali usilindephi awubaningi ngisho noma uhafu ngempethu angiyasho nje ibhuku lalahleka imali webosisi imali lalelani mfethu ngizoba nenkinga yabona manje uzothala leyo ndlela ngizoba nenkinga Ngiyazama umchazela. Uzama webosisi kanti letha imali njengamanje uyabona nje ngitshela mase usinika imali uzobona namakhamera sathi shaya shopha zethu siyahamba sakushiya cela imali ona nje oqala ngikhuza ufika bese yabo imali asinalanga lonke lawo nafani imali webosisi imali phela angithi ningicela ukuthi nginisize so manje mase niphakamisa umoya angisakwazi nami nokuthi ngimsolve relaxani sizolungisa indaba khuleka wena tahlelika khuluma yonke into ayithandayo ukuthanda kwakhe imali usinika ungavela wenifike nini nje imali yonke le nto singazi noma sokufika usigebengu nje wena uyabaleka wena uzohamba la imali wemfethu samiyeka manje aphinde simthole lo ngitshela wemfethu lalela imali sahamba nje namhlanje samiyeka okay bathini ke la engangisebenzela khona nifika nizongibheka bathi waziwa wawushiyanga message kubona kakhulu wena isigebengu lesi lalela imali wemfethu la mfethu sisi icomplain yabo ukuthi bafuna imali yabo and futhi makuwukuthi indwangu ayikho imali ayikho kuyaphoqa ukuthi osisi kumele kube khona something abazoyithatha ephathekayo yebo ukuze ikwazi ukuzobuya imali mhlawumbe uzounderstanda kahle ke mangithi kumele bazolutha la endlini ukuze mhlambe uzobona ukuthi ba serious njengoba ubabalekelile nje bazongihlasela bazolutha cha bakuhlasela ngoba ngani ngisho ngibalekile yabo ukungibamba inkulu ngoba ngiyashaya okay yazi bosisi asenze intendulo angithi osisi kahle abafune lutho osisi la endlini yakho into abeze ngayo bayachaza ukuthi bafuna u4000 wabo yebo nendwangu yabo yebo hlukane ngokuphela imali yabo okay so imali wefethu imali bese simali imali lalela mfethu wena imali sonke lesi sikhathi njengoba sisi bekujaha nje bengakutholi uze uzotholakala namhlanje
yini yakho ozoyinika osisi ezophatheka ezokwenza ukuthi osisi bathembe phela imali phela le mfethu imali futhi ngoba ngisho nje ngithi okwamanje mfethu nami izinto sangihambela yabo ngenye indlela wemfethu wena uphila kamnandi la endlini yabo lalela nabo uphaqa ngiyababona la papi Dlala umuntu bo. Hayibo. Lalela na TV. Na umshini. Yona lezoshayiseka lena imali zethu. Wemfethu imali. Lalela angithi ke umshini njengoba bewuthatha osisi. Bawuthatha on behalf of imali yakho. Yebo, sowuthatha. Ngoba sizomana kuzobona sokwazi. Umshini sowuthatha. Uzokwazi ngoba phela ayikho le TV le ngokuthi uzobona sokwazi. Naka namateki. Yebo. Nanga ngazi ukuthi khona nakagele yabo. Uthi ngibona ngathi usize wami lo kagele. Cha lalela wemfethu yazini osisi u4000 imali eningi kakhulu. Lezi zinto abazoyithatha la imali encane imali ukweyisa phela lento oyishoyo umuthi imali yabantu imali encane imali esakhokhela ngayo kwangayona imali ezinga bhutwami imali lethu esasisebenzile asiloko uzanga lento leyo imali umuthi wena mfethu khona into esenami esingenza ukuthi ngingajabuli umuthi kosisi imali yabo imali adunayo uzo banikeke phela abahamba zinike imali yasebenza wena mfethu zinike izinto kumele ngizenze wena mfethu yabo thina sinazi izinto fazizenze wena wedwa nezinto fanele uzenze thina ke senze njani thina sime silinde wena nomshini asikuthatha sambe cha kodwa nalesikhathi imali mfethu babambise something mfethu kanjani ngibabambise into kanjani mfethu ngababambise izinto lalela umuthi kanjani konke ukuthini sathatha umshini bandla hayi wena mfethu ngathi uzodlala asaloko sikhuluma kakhulu imali ngeke la ayibona sibelani kulela imali ngizonenzela eyakho lethi wena imali uvumelana nabo okathathe shoot bayanyisa nje nabo laba ngoba bavumela lo bhutenze isanda wakhe la lesi TV sabanayo lesi TV nomshini awusali 4000 imali encane 4000 akuyona imali encane lesi TV sambeni man relax cha imali lethu ibuya kanjani imali bose ngibona into zokwenza ukuthi imali lethu ibuye bose imali yona imali yona umshini angasena kusala umshini nawo umshini usala umshini asala umshini ngiyambamba man hayi sowenza niboze shiboze into ngesisize ngaluthi empilweni thatha umshini suka baba usuke la hayibo nangelwa Ejwayela ngabe usaqhubeka khona ukujwayela qaphazana wena ujwayelana ngabe Uthe nisebenza kanjani ebhuti? Thulu uzobona. Wena shaya wena. Miyeke sisi miyeke. Imaki khona ngathi kuyasala la nakho. Laba ngeke sibashile. Mfethu usashuthelana ngaphela ngane yabo bangani baphuma la nto zami usabhizi uyashutha. Usanbo sisi sambethe. Awufikele osisi laba. Badlala la. Ububi. Ngomsakaza ngayo futhi TV akazabe ukuthi zama ukungifuqa. Jwayela kabi, jwayelana. Uma ngapha bosisi la endla. Hlezi kwenza ukulungela wena. Semaphareni. Ke. Okay. Ngibingelele ke babukeli. Namhlanje ke bafowethu ngila emngeni. Njengoba nibona ngizila emva kwami kunabantu laba balala la emgaqweni. Laba bona apha yalapha. Ayingeke bafethu baningi kakhulu manje abantu naba abanye lapha ngaphesheya. Yabo. Asike sizameni bafethu ukuzama nje noma yini bafethu kodwa ukuthi sizameni ukuyisiza thina sabantu abamnyama ngoba masithi silindele usizo kule abantu abasiphethe ayi indaba endala inganekwane kuhle ukuthi sizameni thina siyisintu sisizaneni ya usibiya mina show kahle umfana wakhona bengicela kwi-comedy lalapha ekhaya workshop lengibuyisele
ngoba nginenkinga manje ngendlela okwenzeka ngayo la emgwaqeni. Angikwazi nokuthi ngenze izinto ngendlela okufanele ngenze ngayo njengomuntu ophilayo emhlabeni. So inkinga yami leyo-ke bengicela-ke nabo bengangisiza bangakwazi ukuthi besondele eduze kwami bengincedise. Okay. Wena mfethu awungichazele la. Uqhamukaphi isigodi sendawo eBneshow. Ishowa ngithi inezigodi nayo. Eshowa ngiseyigosho kahle kahle. Eyigosho, okay. Njengoba ula eThekwini uze ngani? Ngakeze ngomsebenzi. Ngagcina selahlekelwa umsebenzi ngenxa yokungakwazi ukuyiphatha ngendlela. Oho, wawuze ngomsebenzi la. Yes. Walahlekelwa umsebenzi. Walahlekelwa umsebenzi ngenxa yokungakwazi ukuyiphatha ngendlela. Okay, emsebenzini. Yes. Okay. Maqedwe kulahlekelwa umsebenzi wasuka khona. Wase wenza la emgaqweni njengoba usulala khona la emgaqweni. Kunjalo. Okay. Buphila kanjani ke njengoba usuqala impilo yokuthi uphile khona la emgaqweni? Kunabantu ababevele bengazi ke vele lapha esikadleni ekitchen. Okay. Bengiye ngiyakubona ngicele ke yangasethushi. Okay. Lale ngithulile khona. Wangatholanga bekuba inkinga ngoba engingakwazi ukuthi kube khona into. Okay. Yini ungabuyela ekhaya ngoba uyabona ukuthi akusenzeki akusaphanteki sekuthuli yini uvesane nje ubuyele ekhaya nje straight kunokuthi uphile lempilo yokulala emgaqweni. Kwasekhaya ngingabuyela nginankinga ngoba ngimoshanga umuntu ngimoshanga kunazo endaweni. Right. Pho yini fika ngiphile futhi ngibe right futhi ngiphele mhlawumbe yini pho ungabuyela ekhaya? Inkinga emasente engingakabi nawo ubuyele emuva. Ukuthi ugibele ubuyele ekhaya? Yes. Awumeke. Shuthi mangase mina kusasa lokho kusayo. Ngivuke ngithi asihlanganeni somewhere la. Mhlambe sihlangane emateksini aye show. Ngikunika imali yokugibela yokuthi ugoduke. Uyeke ukulala emgaqweni kanje. Ungenze njani? Bafo anginazo into zokushintsha kodwa iplani sengazakho iplani yokuthi ngikwazi ukuthi ngigoduke kusasa uma ukuthi kuwenzeka ngale ndlela bafo ongichazela ngayo. Faka ubuyele ekhaya noma unayo inamba yomuntu osekhaya simfonele. Angabe ngiqamba amanga kuleyo ndawo le yami ngoba. Okay. Awukazi uzama ukuxhumana nabantu basekhaya wena. Inamba enganginayo yagcina idukile. Enganginayo yokuxhumana nayo. So mina mangase ngikusize ngokuthi senze indlela zokuthi uthole ukubuyeleke ekhaya ungabuyela. Ngingabuyela. Okay baba. Asike sizameni kanjalo kusho ukuthi kusasa ke ngizozama ukuthi sihlangane ngikufake emateksini nambuyele show. Angidlali ngawo. Ayekho inkinga baba. Ngiserious. Ngilapho mina ngase Chops opposite iBria College University. Okay. Uhlala khona. Lelo passage lele kuseni uzomthola khona. Ngokulala ngilala la ya. Kodwa nje ngokomsebenzi wasekusukela ekuseni ngabo-6 bengiba lapha yana. Okay. Akuze kushonile. Oh, hayi bafa ngiyakuzwa. So asike sizameni kanjalo ukuthi indoda ukubuyela ekhaya. Mhlambe kuzoke kube u-1 trouble yabo. Noma usufika ngakini ngiyathemba ukuthi abantu bangakini bazolibuka lolu hlelo imost yabo bazokuzama ukuthi bakuphe lawo matohwane ukuthi nawe ukwazi ukuqala impilo kabusha ekhaya. Alright, ayisibonge ke bafa. Ngiyabonga. Awufuna ukubingelela nje ekhaya mhlambe osisi bakho obhuti bakho abafowenu abantu bakinje. Ngibabingelela nje bonke nje ungabalandelana kwamagama. Yebo baba. Okudala babo futhi nangobuncane babo. Obani amagama nje. Ngani zakwethu lona bengelelayo ubhuti wenu ucebo lenkosi. Yebo. Ngiyazi ke nina ke nonke ke mase ngisho kanjani.
ngiyabonga. Okay, hayi izofinyelela-ke ekhaya baba ungasabi. Ngiyabonga. Ke ngiyibonelile madoda, hayi inzima impilo yasemgaqweni, inzima impilo yasemgaqweni, inzima impilo yasemgaqweni. Niyababona kodwa ukuthi bayanda abantu abahlala la emgaqweni. Buka bonke labantu abagcwele la bahlala emgaqweni.